This is Ngobo 2010 Shop I channel. Thank you so much for making sure that you support the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. For breaking news, please visit our website www.ngobo2010shopi.com. Eitara. This is Ngobo 2010 Shop I channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Marumo Gallants 2, the Betway Premiership. My brother, kunjani mfethu? Yes sir, kunjani Mapolo? Sharp man, ivideo esiyenzile last time abantu kade bekhala bathi wena ukhuluma kancane ngathi ngazi kwenze njani. Bathi ushayi. Bathi ngishayi. Yeah, bathi angazi bathi ushayi noma kwenze njani. Bayangihlolela. By the way abangazi mfethu. Akunabushayi lapha mfethu. Ngiyibig keeper mina ngisebenza ngenyusi mfethu. Ushayi ubuyaphi? Yeah, inkabi mina usebenza kanjani ngenyusi ushayi? Ngibuya kwaZulu mina akulandoda kwaZulu eshayi yini yona le nthini manje ngikhulumela yini? Nonsense umuntu lo. Hayi ngiyakhuluma into engayizwa bafethu ngiyinkabi akunabushayi. Yeah. Ngiyabuzwa ukuthi akekho shayi. Or bafuna ngigide ngihlabe ngahlaba phela. Uhlabe kabili uhlabe kathathu. Mfethu Bese ubheka le injabulo Mapholoba ibhalwe kimi nje ya namhlanje ngu Mr Happiness ya ngu Mr Happiness mfethu ya hayi kade ngithi namhlanje ngiyolala ngidla amasi ngiyinkabi ngithanda amasi kodwa sengimtshelile ubaby ukuthi hayi mama wasendlini le nyama bekufanele siyibra izolo awuyisondeza ayiveli kodwa udliwa izolo ya izolo ngidliwe mfethu bengisathi nje hayi ngiseyinhlungwini kanti uNkulunkulu uyeza ngijabulile mfethu I'm very happy yeah ukujabula kahle njalo what do Mr Tobe Jani football can kill you really dead uyezwa yeah bafocus ngale yana Egypt kanti zizokhala khona ngapha mfethu I'm very happy mfethu I'm very happy yeah yazi ngendlela engijabule ngayo really ngikhohle nokuthi kwenzekeni izolo uyangiunderstand yeah ayikho into emnandi njengami ngiyibhakaniya uma kushaywa omakhelwane yeah omakhelwane mfethu baseduze nje kumele ni supportane nishaya laba sePitoli phela no uyazi bangimangaza izolo mfethu kade ngijethi sisonke mfethu kanti banobunyoka ya inyoka inhle ngaphandle isikhumba kodwa ngaphakathi upoison masiyalena mfethu bethi hayi all the best mabhakaniya hey good luck hey mfethu after game ngiyakutshela sebethi hayi sobona le mathi iyoke namhla sisebathuleni la sikhona khona sibonana khona mathi akithi dawo bathi mhlawumbe eshawa upitso le eMorocco Al Ahly bathi wathi good luck abeqeda ukushawa 3-0 wasobona namathuleni mamela Mapholoba mawuyibhakaniya la ngempela the real original bhakaniya uyisipoko mathamba awukwazi ukuvumelana neChiefs ngeke uzothi good luck ngeke akuna good luck mawuzwa nje umuntu ethi uyibhakaniya kodwa ufisa iChiefs win hayi ifake iplastic fan leyo same as laba nabo babethi good luck bathi mfethu uyabona namhlanje mfethu ngiyizitshela into eyi1 angaze ngihlale phansi angaze ngihlale phansi ngangigugula ningicheke nje bengimile mfethu ngigibe ngingedwa ke namhla bengiyi1 bengafuna umuntu ozongiphazamisa ngathi angime ngiyi1 ngoba ngisejobini ngisemsebenzini ngizogada umzila bengizomake sure ukuthi mfethu is either bathola 1 point or abatholi lutho bangathola fuck all yeswa ngithanda igiya bahamba ngalo mfethu zonke imoto ezifaka ugiya number 1 ziyaphambili bona bashaya ugiya ziyemuva ureverse ngiyabona nje ngibafuna endaweni eziningi ngibafuna ku number 14 ayikho into mfethu engangikhuluphalisa njengoba bona le team yama Zebra ishaya ama playoffs ngibafuna lapho mfethu ngibafuna lapho and into engithandayo mfethu for what happened yesterday ngizobhodlela kubo wait and see ngomhla ka3 uzosibona isipoko ngo-C uyazi bathini bathi at least bazokunikeza 3 points wena ubanikeze indebe angeke ngizwe ngabo angifuni besho abana say by the way kwakhona ukuthi bephawula abana say uyangiunderstand bakhuluma yini emfethu akhona ama team angavukela kimi hayi ama Zebra hayi laba mfethu ngizobaqala nge3 nge3 ngiyajima ngiyelula ngizobanika iGPS because sebakhohlwa nokuthi eDurban ungaphi you understand nge3 lapha ngifuna angizokwenza izinto eziningi ngizobafundisa nenational anthem ukuthi iculwa kanjani sebayikhohlwa konje ngefinaal ifinal eDurban baba abazi nokuthi makuthiwa inkosi isikelele isandla usibeka la or usibeka la or abazi nokuthi uphoza kanjani kuningi nje sizokulungisa nge3 you understand ngizobapha neGPS ethi Durban ngibuya khona
phela eMabhidi direction ya yimi engisaphethe iGPS yase Mabhidi kade siqeda kuthatha iM108 bona abasenayo so kungenzeka belahleke bethi baye eDurban begibele ekapa ukuthi ngendlela ufuna bashaya ngakho ufuna shocked bayafika ngize ngibaphoso phakathi lapha koshaka bedlosha akunamse yemfathi izolo bangidlumezile baba bangidlumezile yemfathi bangidlumezile hayi kancane bathi sobona namathuneli and into engidina nto ukuthi bathe nayi sisonke hayi phakanya simeleni we are raising a South Africa flag yamuna ayikho lo nto akuna nix laba nga raise i South African flag because the pirates ayikho lento ngizwa ngengoma sobona emathuneli hayi akuna flag la but akunankinga into engiyithanda mfethu ngizobhodlela kubo phezwa ngizobathinta mapholo ngizobathinta uzobavuthulwa nje uvuthula izinyosi into enje ngibacela yona ukuthi nge3 abangamhambisi ucoach nawe Mr Nabi ngiyacela baba don't go nge3 ungabaleki nge3 ngizokuthi nje kancane ngizokuthi ungabaleki mfowethu ase brief but ngokuthi vele kwangathi sizula usizwa ethi ngishaya zona isikewu jabu nje sekangizwile ngiyazi ngithini kakhulu asokuzwakele For your soccer updates and breaking news, please visit www.ngobo2010sharpi.com.